into yami ungeke uze ungizwe mina kuthiwa ngilontuza ngithi mhlambe ngifuna ukuzenza ubaba. No, yonke into engiyenzayo iqala kumina, ngiyisukela nje kumina ngizenzela into yami. Kodwa-ke abanye abantu ngeke beze bekubone lokho ngoba abasazi isimo esiqhubekayo laphaya. Yingakho vele beyohlezi bengisola nanoma ngathiwa inini. Kufanele ngisho abantu abadala okuyibona abantu ababelontuzwe kakhulu kubaba. Ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokuthi ngisho ngathiwa bayabona ukuthi kuyonakala. Ukusibiza nje besihlalise phansi so-two bebuze ukuthi kwenzakalani, because kuyabonakala phakathi kwethu ukuthi unoqhekeqhe. Kodwa akukho ngisho umuntu oyedwa ososake nje wathatha leso sikhali leso wathi uyafuna ukuthi azi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami noSiphiwe. Labantu ababesondelene kakhulu nobaba, akukho ngisho oyedwa. Kodwa-ke akunankinga. Mhlampe ngelinye ilanga yonke lento engiyikhulumayo, iy'mpendulo zakhona ziyoba khona. Ukuthi ngaze ngaxoshwa emagrupini amageza, vele leyo nto leyo into vele engisake vele ngiyikhuluma. Ngoba kunabantu ngangisaqala ukukhipha abathatha umsebenzi wami bahamba bawuphosta egrupini kababa ngoba bazi ukuthi igruphu leyo eyayenziwe kusekhona ubaba. Ngakho mhlampe nami ngoba phela ngiyingane yakhe, yonke into engiyenzayo bazoyiphosta khona. Bathi uma beyiphosta kwaba khona abantu abaqhamuka lapha bathi angikhishwe egruphini. Umuntu oqala nje akalontuza uSandile. uSandile isihlobo sami-ke uSandile. Kodwa uyena umuntu akakhona ukuthi emenshini iy'nduna wathatha enza umsebenzi wazo. Ngakhishwa. Lokhu ngangikufezele ukuthi mhlawumbe ngiyakhala yini, mhlawumbe ukuthi ngifuna mhlawumbe ukuthi ngiphushe egruphini yamageza. No, angifuni ukuphusha egruphini yamageza ukuthi ngoba ngangenziswa ukuthi ngoba igruphu yasekhaya into ethinta ubaba. Ngakho into ethinta ubaba vele angeke ngize ngiziqhelanise kangako. Kodwa ngathola ukuphoxeka uma ngabe ngithi kukhona abantu abangiphostayo lapha kwathiwa into ehlangene nami ayikhishwe. Baningi nje kakhulu yabo nje, futhi nje amageza abekho abantu abaningi kakhulu emagezeni mhlawumbe abangithukayo, cha. Abalandeli kahle kahle abalandeli baSiphiwe, not ukuthi abalandeli bababa, abalandeli baSiphiwe. Akusiwona amageza, abalandeli bethole ndidane oSkhwili. Yibo-ke abahlezi babantu bengithuka lapho. Ngisho ngathiwa ngiphosta ini, uya-screenshot ukuthi ingoma kaSiphiwe sidlale kanjani, ezayiphosta la kwe-comment la. Futhi konke lokho anginandaba. Vele kwesinye isikhathi ngiye ngitshela ukuthi umuntu vele uma ngabe semdala-ke vele. Kwesinye isikhathi uma ngabe usumdala kuye kusiza ukuthi uy'qhelanise nezinto ey'thinta mhlawumbeni o-Facebook ngoba vele ugcina usuphahluka vele. Ayikho into ozoyiphosta ngoba yonke into ozoyenza ku-Facebook uzokwenza vele ngobudala bakho ukuthi umdala. Kahle kahle kumele ngaba usekho kule nto. Ingakho vele uzofika wenze abantu abadala. Akunankinga bafowethu, sengibalelisa nje, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga futhi nakulaba abazoqhubeka bengithuke ngey'nhlamba, akunankinga nabo. Iy'nhlamba zabo vele ngiyilindele because iyona nto vele esengiphila ngayo esikhathini samanje. Inhlamba akusiyona into engithi ngiyayiqala manje. Cha, into nje ehlezi yenzeka. Into ade singikhulumisa lobu buhlungu akade ngibona benze ukuthi kushuthi uSiphiwe yonke lento akayenzayo uyenza ngesibomu. Ngangiqala ngithi mhlawumbeni yingoba mhlawumbeni khona abantu abasamlontuzisa, abasamfufuzisa, kanti cha. Ukuthi uma ngabe ngicela ukuthi sizame ukuthi silungise umuzi wasekhaya, ezongitshela ukuthi yena akanandaba nalokho, yena uhlala ekhaya kuma wakhe. Nalokho futhi kwangiphatha kabi. Kodwa namhlanje ungikhombise ngakho konke ukuthi engenza noma ngabe yini into ebuhlungu kumina, umuntu ongihlanganyela nezitho okwazile ukuphosta umuntu
olontuze kabi ngegama likababa, waphinde wazokhuluma kabi ngami engomeni yakhe, wamphosta wathi ucule kahle. Anginandaba nalokho, anginandaba nokuthi mhlawumbe behlabekisa mina. Ngiyazi ukuthi behlabekisa mina, kodwa into engiphathe kabuhlungu ungikhombisile ngakho konke kahle kahle ukuthi kahle kahle akanandaba nobaba, futhi ingoba lento akayenzayo ngoba akanandaba nomuzi kababa. Ngeke usuke uphoste umuntu othuka ubaba, wena uzomphosta umncome. Soze. Ingakho nje into eyaze yangikhulumisa ukuthi umphosta kanjani umuntu ohlezi egxeka umndeni wakhe, ephinde kakhulukazi ephinde futhi ezofaka nomuntu okuzalayo, ubabakho okuzalayo, emthuka ezothi amavidiyo kababa angekho right, ubaba egula, ezowaphosta ethi methuka mina efake wona lawo mavidiyo lawo. Kodwa wena uyakwazi ukuthi lowo muntu loyo umphoste. Iyona into engiphathe kabuhlungu yonke leyo, egcine yaze ngenza ukuthi ngigcine ngize ngikhuluma wonke la magama engiwakhulumile lapha, kungesiyo into eyiqiniso. Futhi ngisho abantu bayolibona iqiniso, yinto e-right yonke leyo, le ngikhulume into ekhona. Yabona nje abanye abantu bazothi wena awusebenzi ngani ukuthi usebenze uvuse umuzi wakini. Mina ngiseyingane, ngina-23 weminyaka, ngiyasebenza and futhi lokhu ngizochaza, umsebenzi engiwusebenzayo akusiwona umsebenzi wokuthi ungavusa umuzi. Futhi kungangcono ukuba kuthiwa sibambisene, ngabe ngiyezwa, ngabe yonke leyo nto leyo ingcono. Nginomama, namanje ngisachaza, nginomama obheke mina, imina engimdala kwethu. Ngakho kumele ngenze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi imali engiyitholayo kumele ngiziphilise mina, ngiphinde ngiphilise nomama ekhaya, ngoba akekho omunye umuntu akathembele kuyena ngaphandle kwami engimdala. Iy'ngane zakwethu zisafunda zonke. Leyo nto leyo nje ngizoyicacisa ukuthi bethi nje wena awusebenzi ngani uvusa umuzi wakini. Ngisayingane, mhlampe-ke uma kungathiwa kuyenzeka-ke kuthiwa mhlampe ngithola umsebenzi-ke onga-right-ke, ongawona umsebenzi ongavusa umuzi, mina ngingabona ngingawuvusa. Mhlampe ngingayenza lento enishoyo la ukuthi angiyenzi ngani leyo. Wakhona ukuthi ngize ngikufake lokho, ingobani ngacela vele kwasekuqaleni ukuthi noma-ke sesingahlanganisela-ke ukuthi sithenge lawo mabhakede apende, noma kungathiwa u-10, sikhona ukuthi kulontuzwe kahle udonga lelo olubiyela umuzi nemizi. Ungasali umuzi wasekhaya usuba nje. Umuzi wasekhaya ukuthi kuthiwa uyavuselela umcawu lo, upende ngaphandle, ilibo wagcina mhla uwumsebenzi kababa. Uze kube manje angase sekudlule iminyaka, ngicabanga ukuthi iminyaka ewu-3 yonke. Uphuphile, awusabonakali nokuthi futhi nje hayi shem. Bengakhuluma phela abanye abantu bekhulunyiswe ukungazi, kodwa nje ayikho into ebuhlungu njengale nto engiyibona laba.